faka ingoma simane DJ faka ingoma DJ hayi no one shot DJ faka ingoma that's why it's a boy 4 3 2 Avela njengoba sengiyezwa uMC bami bechazela ngaphambili ngibonge nje uthola lethuba kuba kanye nani sosebenzisana nje sukwini ngiyanampela ephula ngithi angithi ngiyanampela ephula yebo ngiyabonga ngokukeleka futhi akunani indawo yokulala ngiyathemba nje ngizoyithola ngoba yebo ngoba ngibonile ephula kumnandi bengithi ngizokuyela kamashu cha angiyeli ngowana ephula angithi isibongo ngizothola ngendlela mhlawumbe ngizokwazi ukukhize mhlawumbe abadlamini mhlawumbe abazonke mhlawumbe zobona ngendlela extra coordinator lapha kuzalo ZC1 ngiphinde assistant director khona futhi lapha kuzalo sina zobona ukuthi kwenzakalani ngibona talent ekhona sibona talent akithi futhi usomile ngibona la sizobona endaweni uzalo bokuqala sizobona kona abantu bonke kade bena ezinye indawo lokho asidali siyathembisa lokho isibonele sosukele ukuthi nabantu adebela phindeni abaqhubeka bayaphuma ikhona italent ebhula thenge sazoqhubeka sibone futhi nabanye ne ozokwenzeka manje DJ ozali ngoma DJ ozali ngoma DJ ozali ngoma DJ yazi ukuthi ngale ngiyakazi ungapha ngoma DJ mina ke basidanza kanje usuke Valentine ngabe ngenziphi ukuthi amadaniki inkondlo ngimrishe i1 ngimiphe awuphethe simizo opposite ngayizwanga phoma DJ uzomela ubapha labantu DJ awenzela nje awudlali ngoma lapho DJ Say something, I'm giving up on
selishona ngingabonanga ubuso bakho. Kimi angashoni ngingabonanga ubuhle bakho wena. Ubuhle bungefaniswe ngumzekelo. No, so kwesi iqhubeke lento entenzakala kule mic le. So kwesi iqhubeka kithi. Sikwesi iqhubeke. Alright, siqhubeke ngayo ke khona sofaka abalandela abantwana. Okay? Awuphinde uqale futhi lento le. Angithi siswini ukuthi sithi kanje, ne? Sithi lande moyeni. Awuzoletha ukuthi. Asabe DJ. Yabona noma ilanga selishona ngingabonanga ubuhle bakho. Kimi alikashoni ngingabonanga ubuso bakho wena. Ubuhle bungefaniswe ngumzekelo wenkanyezi ekhanye ebumnyameni. Langa lobusika buhle benzima. Langa lashona ebelixosha ukhazimula kobuhle bakho. Ncumo limsebelanga wena ngikufanisa nenyanga besibhakabhakeni ukhanyisa ngobuhle bakho ukhanyisele nzwakazi. Inkanyezi yamaphupho wena ukhanya ebusuku nemini, ebusuku nasemini, nini nanini kanti nanini wena ungusonini. Angisayiphathi ebusuku bona kuphenduka emini sengicabanga ngawo ubusuku nemini. Ngithi kaze kuyosanini hleze mangibona ukukhanya kwakho ukhanyisele ekhanya wami langa lobusika buhle benzika. Langa lashona emini nxosho ukhazibona kobuhle bakho uncubona imisebenzi ngoba mina kuyafana nje nokuthi uthando ngiqale ngawe kanti nokuthanda umuntu ngiqale ngawe isiqalo sami sothando. Ngoba noma sengike ngathandwa ngaphambilini kodwa mina angikaze ngithande onjengawe manake ukusempeleni mina angikaze ngithande njengawe uthando nokuthanda umuntu ngikufunde ngawe esikoleni sami sothando. Ngoba kuwe ngibona abangaboni engikubonayo abakuboni nengikubonayo angikuboni nabakubonayo engikubonayo abakuboni kuwe. Kulapho engatshala uthando ngavuna injabulo kawubheke ngosimamatheka wena ungenza ngamatheka mangibona uncumo lwakho kuyibhangela yoncumo lwami. Langa lobusika buhle benzika. Langa lashonela ngikhoshi ukhazimula kobuhle bakho ngiyakuthanda. Ngikuthanda Monday, Tuesday, Wednesdays. Wena kusempileni ngikuthanda nsuku zonke mihla namalanga okuphuma nokushona kwelanga. Isimali sakho siyalivuselela uthando kimi sinjengokuphuma kwelanga vala umlomo uvula amadlebe lenkondli ngawo. DJ alright njengamanje khona sobathathela njengamanje estage sinomnelisi noNtokozo. Ayi Ntokozo yenza stage ngiyakutshela. Siready for bona. Angithi siready for bona. Umnelisi uNtokozo. Cela sibale guys. Asisi 5. No, I'm not 5. But I'm going to check. Asisi 5. 4. 3. 2. 1. Bonani intitie labo mangibonisa lokuvuma mangavumi ngizobona ngizobinza mina ngiyokethi saphaka kusomuze hlala abantwana bakayizana bayothamela ukuba kade ukuba bafokana indadu ngilana nisibani ngikho ukuthi babinxeba mandidini sabe DJ pula the right and see the black face. You got to black me and it's black DJ Samba DJ. Yes. Okay. Yes. Yeah.
Wait.